Ngomsombuluko, i-Action SA yadalula ukuthi ukusebenzisana kwayo ne-ANC eGoli kuza nemibandela. Eminye yayo ukuba kusuke uKabelo Gwamanda esikhundleni sobumeya. Our support is similarly conditioned upon the removal of the mayor, Kabelo Gwamanda, who, as the caucus leader has so eloquently put it, has let down the residents of the city most profoundly. Owayekhulumela iCope uDennis Bloem uthi esikhathini esiningi uma amaqembu esusa umuntu esikhundleni ngevoti lokungabethembi ubuholi bakhe kusuka kungumhobholo lokungazicabangeli izakhamuzi. It's about self-interest. It's not about the people. uKabelo Gwamanda weqembu iAljamar uyimeya yesine kulandela ukhetho lwango-2021 kanti usehlale kulesi sikhundla isikhathi esingangunyaka. Owayimeya lomkhandlu dolobha uDokotela Mpho Phalatse uthi vele uGwamanda wangena kulesi sikhundla azi kahle ukuthi angeke ahlale isikhathi eside. And I don't think that Mayor Gwamanda is surprised by what is happening because he's even more vulnerable than I was. He's got three seats in his political party, whereas we had 71 seats and we were still vulnerable. Izakhamuzi zithi ukungabikho kozinzo kulomkhandlu dolobha yikhona okubambezela intuthuko. They need to sit down and see how they can come up with solutions and resolutions on how we can handle, how the city can go back to that normal state of being. Ngesikhathi eqokwa uGwamanda, i-ANC yayingxenye yamaqembu ayeseka ukuphakanyiswa kwegama lakhe. Kodwa manje kubonakala sengathi i-ANC ifuna ukuyihosha imfe. Njengoba kubikwa ukuthi izophakamisa igama likaDada Morero kwesobumeya. uMorero wake wangena kulesi sikhundla ngo-2022 kanti wahlala izinsuku ezingama-25 kuphela.